abafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho. Ake sikhulume namaqiniso madoda amile nje athe nkwe. Ngifuna ukuthinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi nama-foreigner. Zoluthinta uGeneral Mkhwanazi kanye nama-foreigner. Khumbuleke mina mangikhuluma angincikile ekusabeni, angincikile futhi ekusatshisweni. Fokofo. Angincikile nje ekuthenini ngizosaba ngoba nakho wara khohlwa ushidi itruth. Ngizothinta nje udaba oluthinta ama-foreigner noMkhwanazi General Commissioner, Provincial Commissioner Mkhwanazi. Kusho mina uKingBhaka. Wena onyanyawo futhi fokof ngeke ize ngizwe ngempatha mina. Mangabe singawakhuluma amaqiniso lemhlabeni, obana bazowakhuluma njengoba zonke izinja zincetheza. Ziyancetheza izinja lemhlabeni. Akusaziwa ukuthi yini iqiniso yini amanga. Zonke izinja nje ziyancetheza. Azikwazi ukumela iqiniso. Kwazi hlobo. Ngcono umuntu anyanye kanye. Kufana noma kufiwe, kungcono kuvele kufiwe by once. Lokuhlala usatshiswa kuthiwa uzofa. Ngcono vele kufiwe makufiwe. Mawunqoma vele unqome. Ye phambili nempilo. Ngaloko nje mfethu njalo ulokwavikana nomthakatho oyedwa xa asuka. Vele unqobe nje. Kwazi ukuthi unqobile empilweni. Uyabona ke bafowethu, masikhuluma iqiniso elimsulwa iqiniso. Iqiniso kulona leli elithandwa abantu. Abantu bathanda into abafuna ukuyizwa. Abantu bathanda ukuthi uhlomeke ukuze one day uthi mawugaxela bethi hayi ngoba uyabhayiza. Bathanda uhlomeka abantu. Bambalwa abantu abakuthandayo. Abantu bathanda ukuthi uvunye nangomsangano. Family yakhe iphathe kabi kuthiwa ukuthi uyavunywa. Uyabona nje mangithinta udaba likaNhlanhla uCommissioner uGeneral Mkhwanazi. Hayi ngoba ngifuna ukuvunywa. But ngifuna ukubeqiniso nje. uGeneral Mkhwanazi unezitha. Izitha zikaNhlanhla Mkhwanazi ziyawazi umthetho. Ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma wamela iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma. Ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people, ngokwazi ukumiqiniso. Bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama. Kodwa akushintshi ukuthi uyiphoyisa. Lapho ulazi iphoyisa makuthiwa liqotho libopha ngisho umfwabo. Libopha ngisho ingane yalo mali iqotho iphoyisa. Akushintshi ukuthi uyiphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi. Akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa, ezinye zikwi-intelligence, ezinye izitha ezimfuna phansi zowongqondonqondo, ezinye zama-drugs dealers, drugs cartels, all those sorts. Akafunwa yinyoni phansi. Akafani nawe onesitha ekuthiwa umakhelwane, onesitha ekuthiwa usebenza naso. Ufunwa izitha phansi babe zowongqondonqondo. Igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe. Njengoba ke bafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho. Akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcineni lahle ukuthi uyiphoyisa. Akame phoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe ecabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuronke. Ungigeza igilo mina.
njengo-King Park. Mina nje ungiwashile engaqali ukungwasha uGeneral. Ungiwashile nje mina. Uyabona mfowethu, awukwazi ukulungisa icala ngecala la eNingizimu Afrika. Ngeke ngikhulumele amanye amazwi. Awukwazi mfowethu uthi usolve icala kodwa nawe ube wenza icala la eNingizimu Afrika. Uma ufuna ukusolve icala eNingizimu Afrika ubambisana namaphoyisa. Mawufuna ukusolve icala, awusolve icala ngokuthatha isinqumo usibeke ezandleni zakho. Awusolve icala by doing so. Show me. Ngisho mfowethu umuntu angakushayisa ngemoto abe wrong. Awukwazi ke wena ukwehle emotweni yakho uthi uyomshaya lo muntu, ngoba mawusiyomshaya sewenza icala ngokumshaya. Uzobhekana necala lokuthi ukushayisile, icala eliyimele ukushayisile. Nawe elinye icala lokuthi umshayile. Awusolve icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Abantu bokufika abangenamaphepha kuyicala ukuthi babe seNingizimu Afrika bengenamaphepha. Ingakho amaphoyisa bebathola ayababopha bese yabadeport. Baphinde benze iplan babuye. Bayaza bokufika. Hayi ukuthi into engasetshenzwa le abantu bokufika. Ukuthi siyakutshelathi lokho impaka. Uma sebebanjwe beficiwe nje iphoyisa nyambopha ahambe lokuzana boshwe aye enkantolo from court bese ephindisela kwelwanguko. Yakutshela uma we uzosuka uhambe uthi uyakoba lwisa abafethu, kuyaliwa la eNingizimu Afrika abafethu. Labantu labo ekuthiwa bayalwiswa banabantu abaphila nabo bala eNingizimu Afrika, abanye basemandleni. Bafethu, uma ningatshelwa iqiniso nini nibalwisayo, nizogaqela bafethu kube kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda. Zakuhlungu ukuthi ngasiyamthanda. Uyabona mfethu uma kuthiwa senishawa phansi bayenza into icishibe nje kunhlanhlala kusegoli. Kuvele bafethu kufakwe umuntu kuleli viyo elilwa nabo. Faka umuntu bafethu ozodeploy ukuthi ngesikhathi nina nithi niyazama ukuyimaintaina ipeace yalento kodwa futhi nibe nifaka lefiya kubona vele qhamisa isilima esideployiwe sivele sidonsa isibhamu mhlambe sesigwameni isibhamu sivele sidubule. Lelo qala liyashintsha lize kulabo abama instigator. Uthola ukuthi sebeyaboshwa abafowethu nodadewethu kodwa kade bethi bazama ukwenza okuhle is because badlale igame enkulu kunabo. Kanti mawuzothola umkhono ngendlela yakho ukuthi ubani abanamaphepha bese ucela amaphoyisa uhambisane nawo ukuyosolva leyo matter. Inoma yini ezokwenzeka amaphoyisa ayi-witness ukuthi beningayi ngempi bekade noyilungisa peaceful yonke. Mase bhekwa lo muntu owenze ofike waba ungomyayona kodwa mawuzoyingena ngokuqhwaka le baba isebenza ngokuqhwaka. Khohlwa baba into yamamafia le abantu bokufika ayikho ngelevel ecabangayo. Amamafia, ama-politicians that are involved ekufakeni abantu bokufika nasekubagcineni, ama-politicians are involved baba. The moment ubathinta abantu bokufika awusona isitha sabantu bokufika kuphela. Uyisithi baba ukhuza le ntoni le ezaba umsindo umsebenzi baba ambani elatini bafethu, mbani elatini nyodla ningeke mina ngiyakutshela mina the moment ubathinta abayona ingozi lapho kufika obathintayo. Abantu abayingozi labantu abavikele laba abayekile bangena labantu bokufika. Wena the moment ubalwisa we target
and the moment ubalwisa ligadiwe iphoyisa ukuthi lizothini ngoba liyawazi umthetho awulungisi icala ngokwenza icala uqala ngemfowethu umuntu uya kuyena umfuna ama documents icala lelo because you are invading manje i-privacy yalo yamuntu lo ungenani ilungelo lokuyenza ukumfuna umuntu ama documents lento baba yacika obaba bethu nomkhulu bethu ngesikhathi samabhunu kuthiwa baphathe odopasi ukuze babonakala ukuthi banjani ukufuna umuntu i-documents uzomfuna umuntu document kanti unayo avela kholoza ukuproducer uyazi ukuthi unayo uvela ulwa wena uthi akanayo uvela ulwa umkhwanazi kumina ube yihero ngokwazi ukuma abatshela abantu ukuthi bafethu awulenzi icala ngokwenza icala awulungisi icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika umuntu ekushayile bakulimaza hamba uyomvulela icala kodwa mawuthi uyahamba uyophela usuwenza icala enze icala naye yena uzobhekana nalo icala lakho ukuthi ukushayile nawe uzobhekana nelakho lokuthi nawe uhambile wawumshaya isystem yamaphoyisa asebenza ngayo eNingizimu Afrika bafethu maningasizwa thini nizozwa ba ayisebenza uqhwaka lento kukushwele kugadwene uma ngayikhuzi mina kukhingibhaka lento ubani ozoyikhuza nozoyicacisa lento yilabo sekumele ucommission umkhwanazi avunywe khona ngokwazi uma asho athi uma ngabe sewenza icala noma kuthiwa ubani noma kuthiwa umlandeli wabo ngikhoza kanani akayena umcula kalona i-celebrate ukuyiphoyisa uma sewenza icala noma kuthiwa umlandeli wakhe uzokubopha nje uzokubopha nje uma abantu bemsupporta abamsupporte ngamaqiniso wokumela umthetho abangamsupporti ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi uthi mawusuya kwelinye kuthiwa wasidayisa manje umthetho akukho la kuthi udayisa khona ngoba uqushiwe o minister akomile o minister ukuthi nakho somuzi uzothini uqushwa abanye amaphoyisa uqushwa ama-drug cartels so abantu abamthandayo umkhwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona angadayiswa baba fana noma umzali ekuthanda uyingane ungayenzi into umzali wakho ezomenza ukubona ahle kwabantu ukuthi nansi ingane yakhe idla ama-drugs nansi ingane yakhe iya-rape nansi ingane yakhe isigebengu ungayenzi uma umthanda umzali wakho ungayenzi into umzali wakho ezomcompromise abe ku-situation la engasazi ukuthi kumele enze njani uyayithanda ingane yakhe kodwa idlwengulile nanku umphakathi uyayifuna ingane umzali wakho uyayithanda ingane yakhe but ayikho into azoyenza funa vela asho athi kudala ngiyikhuza ayifuna ukumlalela ukuze aphephise impilo yakhe anikele ngeyengane yakhe ngoba iyona engamlaleli simple yila maqiniso mina ngenza ngibe ukhingi ila maqiniso mina ngenza ngibe ukhingi njengoba ngilapha ngedamini ngizosebenza zonke